uShembe ube negalelo elikhulu entsheni yamaNazaretha. Mangikhuluma ke ngobuNazaretha ngikhuluma ngoShembe uNyazi lezulu. Owuthixo wethu, owuthixo wasebuhleni. uShembe izinto ezinhle azenzile, ufike wasifundisa ukuthi intsha kumele ihlangane kanjani. Wasakhela inabashu, wasakhela inathesa yasema-university. Wasisifundisa ukuthi uma ngabe intsha ihlangene ikhuluma ngegama lakhe iphatha kanjani. Intsha fanele ifunde kanjani ukuhamba. Wasiqhelelanisa nezinto zasezweni. Wasithatha wasikhombisa ubungcwele. Mase sesilapha ke ebungcweleni sifundile ukuthi intsha fanele ifunde ukuhlonipha, intsha fanele ihlukane nezidakamizwa, intsha fanele ifunde ukuhamba phambi kwabantu abadala naphambi kwabantu abasha. Nokuthi emhlabeni uphila kanjani mangabe uwumuntu. Siyabuka njengamanje siyayibona intsha ngendlela ekhuthele ngayo yenza izinto ezinhle mayihlangene la isukuhlangene khona. Kunama group akhona asesontweni kuyaxoxa indaba ezinhle ngoShembe. Kwenziwa zonke izinto ezinhle ngayo. Ngidlulise nakhona futhi ukubonga kubona abalaleli emakhaya nababukeli baka YouTube channel idlakadla channel. Basiseke kakhulu ngokubuka izinkonzo zasebuhleni. Ngithi angikhuthaze ke njengamanje ukuthi izinkonzo zasebuhleni zikhona ziyatholakala noma sike sathi ukubamba ibreak. Njengamanje sesibuyile ngesimo se-lockdown sike sathi ukubambezeleka. Sesibuyile njengamanje. Ngithi angidlulise lokhu kumaNazaretha onke abuka le channel. Kukhona izinto ezikanje. Uma ungenile ku-YouTube wafika wayibona inkonzo yakho wayithanda, ngesikhathi ungena uyibuka fanele ungene usubscribe, ulike. Lokho kusiza ekuthenini mina njengomuntu o-uploadayo noma ofaka izinkonzo ku-YouTube ngikwazi ukuthi ngiphinde ngibuye futhi nenye inkonzo ukuze ngithole idatha. So ngiyanicela amaNazaretha emakhaya, ngiyanicela kuphinda kuphi la nikhona khona ukuthi manibuka le YouTube le ningalibali ukusubscribe, ningalibali ukulike.